ngathi 12 sokuwona Saturday kumele sicule kuze kuse. Hayi sacula nabafana bami, sacula nabafana bami Saturday. So one Saturday lona phela usuku lesemifinal sacula sayihlaba ingoma. Sasidlala igame oqala ke thina. Sasidlala igame oqala ngo-9. Hayi sangena ngo-9. Yabo futhi into kanje ngangiqala. Kwathi Monze kusuka umdlalo. Yabona le team esasidlala nayo yazingane. Zazi kwakulindwa zona. Zazigijima zihambe zikhishwe yisisu. Sifike ziboshe ngale. Sibuye ngalapha uzosuka zizodlala umdlalo. Hey indaba yomuthi urefi umisile umdlalo. Angacela kurefi futhi werefi at least uma ubona ukuthi engathi inzima kakhulu. Singabanika nje noma 10 minutes. Mhlambe bathi ukubona bazilaphe. Wathi urefi hayi ngesimo sokuthi umdlalo kumele iphele. Uzobonakala isimo sabo sinjani. Futhi ubona indlela nje babebhosha kakhulu ababhemi ngoba babefike bagijime ngapha bayikobhosha. Mase babuya nje bestrong bebona into shode kahle ngangibona into inkinga akusike ukuthi labantu bakhula. Ulo muthi lo esubusebenzisiwe uyababhoshisa. Yabona bagijima ukuqala bakobhosha. Babuye bathema sonke bebuza tuku hala kasha igoli. Salida ngo-1-0. Kwatuku hala kasha igoli. Salida ngo-2-0. Yabona ke angisazi no mhlawumbe ngendlela abenza ngayo bona babesebephisa ukubhosha namhlanje basabele sebengasafuni ukudlala sebelokhu becula ingoma lana bafana labasidlana bacula ingoma la abancane angithi manje phela siyayicula ingoma thina ngapha nezami nalaba i-opponent manje sicula yona le ngoma siculayo baboda bagijima bokuphisa ukubhosha. Ucoach wabo wafika kumina wathi ucoach wabo hey ladlala ibhola fana olidlalayo. Ngathi mina ladlala lihle nelakho ibhola leli lokubhosha. Kodwa manje ngiyaxaya ukuthi mase nibhoshe nomphela kanjena leli lakho ibhola ulithathaphi. Yabo. Hayi sadlala ke saqhubeka. Hayi sawina ngawu-2-0 ngoba phela kwacaca ukuthi labantu laba sebebhosha kakhulu. Ngayifonela inyanga yami sesiya ku-final ngathi wegobela labantu besidlala nabo la bebhosha kakhulu. So manje bengicela ukuthi abantu esidlala nabo bangabe sebebhosha inyanga yonke at least bangase bebhosha usuku lonke phela ababhoshe noma yikanye ukuthi siqhubeke sidlala. Hey wathi ugobela hayi kulungile. Ngizohlanganisa ngala ukuthi abangabhoshi at least kodwa bame. Hayi-ke ngathi mina-ke ugobela kona lokho nathi sikudingayo. Hayi sahlala salinda umdlalo sesizodlala lo mdlalo sesizodlala kwamdlalo wamanqamu. So lapha ngendlela ehleleke ngayo la tournament wawuthi Monze uzodlala i-final wawunikwa nje ijezi elisha. Futhi vele kuyaziwa ukuthi i-final ne-runners izophuma kubona bowu-2 labantu. So kusho ukuthi i-winner ne-runners izophuma kubona bowu-2 la sosinika amajezi so-2. Hayi sesidlala ngamajezi amasha so-2. Ngangizama-ke mina ukunqaba ukuthi ngidlale ngejezi elisha ngoba phela ngangazi lami ijezi ukuthi linani. Hayi-ke umphathi we-tournament wangicindezela ngale ndlela ukuthi uyacela ukuthi sidlale ngayo la majezi lawo. Hayi nami-ke phela ngase ngicela ukuthi becela angiphe noma mhlampe u5 minutes ukuze ngiphinde ngibe warm kahle ngoba manje sengiyabanda bengazitsheli ukuthi ngizothi mangifika la kuthiwa ngishintshe ijezi. Hayi wathi nayo anankinga wanginika lo 5 minutes kanti lo 5 minutes wanginike wona yilo phela ngangifuna ukuthi nale jezi leli ngiphinde nalo ngichele ngento zami engizinika ugobela. Hayi ngalichela le jezi ngemithi enginika ugobela. Wasesibiza nompempe ukuthi asibuye songene groundini. Saphinda khona egroundini i-final. Hawu uyabona ngendlela okwakugcwele ngayo futhi yabona abantu base-Eastern Cape balithanda ibhola ngoba lapha kwakugcwele laphana. Yabo wonke lama-team la bekade ngilokhu ngiwashaya ngangithuka isimanga ukuthi ayisihamba nami kodwa ayisupporta mina. Nalaba behuda kakhulu nabo
sasesibizwa ngenye indlela laphana, sasuthiwa i-team yokubhosha. Yabo sothiwa nje hey nayo i-team yokubhosha, yenzani sure ukuthi i-team yokubhosha. Ngase ngithukuthele ngithi abafana abanani besibiza ngo-team yokubhosha thina seyuzolithatha inkomo la. Ayi ayike awususi nompempe umdlalo. Hayi wasuka umdlalo. Kwathi nje sidlale ngicabanga mangaphazami mhlambe kwayimizuzu mhlambe la ngo-5. Yakora i-team esadlala nayo laphaya ku-final. Yakora yona elidayo. Inhlobo sokushaya izandla ngama sothiwa bashayela impela laba ngeke basuke KZN babuye bazothatha inkomo la basile babhoshisa. Ngathi mina hawu kanti selosibiza inhlungu kanje. Kwathi so ngazama uku-communicate no-keeper wami, no-keeper wami uma wenzeka ube 50-50 sasasa nomdlali phansi ethi uzulale ukuze phela ngizokwazi uku-communicate nezingane. Nangempela u-keeper wenza njalo. Uthe bethi basathi ba-attack kwakhona 50-50 ekhona walala phansi u-keeper wami. Ababiza abafana bami ngabatshela ukuthi hey siyalidwa la ngo-1-0. And lezi zinto ezisho la ngaphandle ukuthi besibiza ngokuthi thina siyi-team yokubhoshisa ningayinayo yonke le team thina siyi-team yokubhoshisa. Thina sidlala nebhola. Kodwa engikwaziyo ukuthi uma sakora abafana bami bazobhosha bona labo basha loo nto. Bathi abafana bami alright akunankinga coach. Phela-ke bona babehloniphisa. Umuthi babe bathi uDikolosho, bathi uDikolosho coach ungathi ulele. Ngathi mina uDikolosho awulele bafana bami uzovuka. Hayi bantu labafana laba hayi kulungile. Hayi usaphinda khona futhi sadlala. Wathi ngeduku. Wathi ngeduku. Hala kasha sayiqhumisa ezami igoli. Lapho ngangishaya isayini. Yabona uma ushaya isayini ngemali umise kanje. Sayini ngeke usho ukuthi ngiyabatshela uDikolosho usuvukile. Hayi bavuka abafana bami. Kwanje duku. Hala kasha. Zakora futhi ezami. Kwabe 2-1. Kodwa-ke kwathi mase kuyi-2-1 washintsha umdlalo. Sahamba sakophumula. Sasiphumula 15 minutes. Angazi ukuthi after sesiphumulile ukuthi yini abasale beyenza egroundini. Ngasikhathi thina siphuma siya ngaphandle siyakuphumula ukuthi yini abasale bayenza lapha egroundini. Uyacabanga uzofike ugade izingane ohambe nazo ukuthi azingaduki phela.